kazi yoba ngenaphi namhlanje. Ntombazane. Ayithele umsobhetswayini. Hello. Ya mama, ngila ngaphandle ngipakile ngakini. Ngasekhaya. La ngakushiya khona last time. La ungizopha off khona last time. Imangithi ngoba upakile lapho uyawubona umuzi of face break mention. Isekhaya lapho ngicela uhlehlele ngasesitolo. Ya ngasesitolo and then mina ngizoza kuwena. Mina vese ngifuna ukulanda egate la yini indaba manje. Awu. Uzongilanda ekhaya nginama pitbull. Ngizoza kuwena mina. All right, ngizo 5 minutes. Okay. Ngona bangihlezi ngumthwalo usebhokeni. Angapanic. Athola. Check. Inwele. Check. Isikhwama. Check. Okay. Sukijima. Ngakhohlwa kanjani wena? Sawubona. Bengisavala i-electrical gate.